ngalesi sikhathi kule ndawo. Khanya nenkazimulo yakhe enkulukazi. Noma inkazimulo yakhe ingangehla ezulwini kodwa ivuke phakathi kwabo laba bantu. Ukubonakalisa amandla akho amakhulukazi. Egameni lika Jesu Krestu waseNazaretha. Ngibopha-ke yonke imimoya yobuyaluyalo yokuxokozela. Imimoya opharethayo ngalesi sikhathi ayingabi namandla phezu kwezwi lakho nokukhuluma kwakho. Ayithobe sishumayele egameni lika Jesu waseNazaretha. Vela ngena ngalesi sikhathi mdala kulezinsuku. Bonakala egameni lika Jesu. Simelana yonke imimoya engaveli kuwe. Imimoya engcolile, imimoya emibi egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga igunya namandla osipha lona. Elithi lakho bonke abamolayo, you give them power and authority. Through that power and authority egameni lika Jesu ngimisa konke. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Oh, yeah. Singahlala phansi kukhoneni lenkosi egameni lika Jesu. Ngokuyithoba siyabingelela the bishop of the house egameni lika Jesu. Ngiyacela simshayele izandla ledankulu egameni lika Jesu. Siyabonga bishop, thank you very much ukuthi sithembe ngepulpit lakho ngasazi. Asithathe kancane lokho, we respect that kakhulu egameni lika Jesu. Akulula kulezi insuku bazalana ukubeka amadoda epulpit lakho ngoba amadoda wahamba kodwa amadoda ahamba necrash. So ipulpit akusiyona indawo yakaNombani. Ngisanda kufunda nje ukuthi ufundise ipulpit ukushare nama worshipers. Ngisanda kuyifunda nje ukuthi ipulpit lama worshipper nomfundisi. Noma umfundisi angathi elami lepulpit kodwa uma nama worshipper. Amen. So Bishop, thank you very much. Siyabonga umoya kaNkulunkulu kuwena nanokuba ubaba, because through umfundisi uNgila siyabona ukuthi unobaba. Namadoda asaphatheka abafundisi. Asaphatheka bazalwane. Futhi uNkulunkulu wasixoba ngempela nje hayi siyabakhohlwa abantu abadala. Amen. Praise the Lord. So thank you very much. Umfundisi siyabingelela mfethu. Angimazi umfundisi sihlezi ngimbona ukuthi ushumela ngokuthi Jesu angazi. Ngithemba uzobona la ngiyakhona. Yalizwe iqiniso. Futhi angifunanga bishop lami lokho ngenza into eningi ngoba ulokhu ufuna umfundisi mememeli lokhu ufuna ukumcheck ukuthi ukuliphi icala uzokwenza ukuthi ungashumayeli lento efanele uyishumayele. Kanti mhlawumbe uzelena nje. Yabona ungakalokhu umchecka. Yeke. Uwazi into kaNkulunkulu irayi lapho ngeke ngisukele ingabuzanga uNkulunkulu. Alibonga igama lika. So thank you very much, man of God. Asithathe kancane invite yakho for the fact that you have prayed and uNkulunkulu wavela. Siyabonga. Hallelujah. Sibonga ukuthi uNkulunkulu uyasiveza. Umthandazo namadoda kaNkulunkulu. Ngiyabingelela bishop lami Shenge egameni lika Jesu. Indoda engala kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Apostolic babushenge obesha nosisi wami lapha asho wayikhulumela nje. Amen. Thatha ucingo wahloma kimi. Is one of the men who wakhuluma something powerful in the chosen generation. Ngikuthaza listen. Ngiyenze lento amandla engekho. Ajabona lezi inkonzo sesemagroundini. Fanele ngempela uyithembeke manje. Abanye abantu abang-encourage. Amen. Ngiyabona khona umeba abantu emagroundini but your time is now. And I was so encouraged, Bishop, akakayikhohlwa namanje nonto leyo. I was so motivated, I was so encouraged. Yangenza ngiyemkhulekweni kakhulu. Yangenza ukuthi nje lezi inkonzo engizenzayo bazalwane ziqhubeke. Uma kukhona amadoda kaNkulunkulu oyilona ezimhlophe athi we can see. Athi go and pray. Athi wayikhuluma lento eyikhulumayo impostor lethi hamba ufuna uNkulunkulu. Yes sir. Demonstrate amandla. Alibonga igama likaNkulunkulu. So I salute you. Siyabonga nokusikhulekela egameni lika Jesu. Liyampahla sowayibona yenzakala. Wayikhulekela, impahla ikhulekela. Alibonga igama lenkosi. Lixoxa ngelikilana.
Praise the Lord. Ngihamba nomprofeti umsomi bazalwane indoda endala kaNkulunkulu ahloniphe ngayo bathandekayo. uNkulunkulu I'm learning some other things endleleni kwiministry uNkulunkulu anginike yona man of God ukuthi uNkulunkulu uyakulethela abantu. Alright. Yeah, futhi uyakulethela. Lento uNkulunkulu ngibusisile ngayo bathandekayo. Ziningi izinto ezenzayo engaphezulu kweocabanga. You see uvela ubona ukuthi lento afanele yenziwe NGO kusakhona ku NGO yenzayo. Ngabe tsunami alibonke igama lenkosi. Ethe mdala igcotshiwe kodwa ezokhuluma ngevision yayo ethi ngifuna iphakame. Engagcini lapho bazalwane. Athumeke. Ngeke ngithume kodwa ayithumeke. Yabona ayithume. Ugcotshiwe ngamnika imic manje ngaprofesa sonke la. Yeah, ngamnika imic ngasiprofesa sonke. Ngasiprofesa sonke. uNkulunkulu uyamsebenzisa ngendlela emangalisayo. But very humble. 53 years. That's a good birthday last week. Yeah. 53 years. I'm telling you what I'm going to ngizama man of God ushonele ukuthi siyayidinga lezi mpunga lezi. Amen. Ngoba into ayikhulumayo into engicabanga, lento ayenza into engikwazi ukwenza. Ngina energy nginamandla ngihlanganisa abantu eground research. Kodwa you need people. You never think about sabadinga abantu abadala. Sabadinga. So ngiyambonga uNkulunkulu ngayo bathandekayo. uNkulunkulu ngibusisile ngayo. Yabona nginenkonzo mhla ka2 September lapha eground eMen's Sport Ground. I'm telling you, Bhelekazi ngithole la ground ngaphandle kwakhe. He went there bazalwane ngoba une-influence endaweni kwa une-influence. Easy bazalwane ngathola iground just like that. Kalula. Njengamanje ungihlanganisa nabefundisi, kunze ukuhlangana nabafundisi. Fraternal, let it fraternal. Ayimtenze manje ukuhlangana nje kweyinceku nje uyinkinga ngezinto. Ungihlanganisa nefraternal yasemlazi. Omangqongqo zabakhona bangilindele bathandekayo bancane amadoda angenza lonto leyo uya organize ufuna ukwenza short yaphumelela le mvuselelo niyangizwa bathandekayo hayi yona yodwa uyabona ukuthi ucabanga ahead ngacabanga nje ngami on a vision alibonga igama lenkosi ngikhuluma mina an old anointed man of God olithi batha alibonga igama lenkosi. So I'm so blessed. I want to honor him ngalokho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Akahambe yaqhamba nami indodana yakhe umvangeli. A good preacher, a powerful preacher. uNkulunkulu ke bishop wakhuluma nami. Ngizoyisho lento ngoba ikhona bishop. Wakhuluma nami umfundisi wami. Mfundisi I honor you egameni likaJesu. Thank you very much for a powerful message. uNkulunkulu wakhuluma nami wathi umfundisi isikhathi sabo Joshua. Manje. Yeah. Joshua generation. Yes. Kodwa Joshua ngeke benze lutho uMoses bethule. Fanele sibancane ngoMoses ngoba abafuna ukuyidedela le nto. Futhi uyabona bafuna ukufanana. Ngizongizwa bathandekayo ngoba bakabona. Bafuna ukufanana. Bishop fanele sizolincenga nize nidedele. Niphila hayi seningekho. Asifuni ukugijimela ama mentals yabo. Sisithiwa implement ubani ukhulumeni ubani khathi ukhulumeni twa ipi sisi bayicinga sifuna ukuyibamba manje. Niphila bishop nisibeke izandla manje nithi Bhele hamba sayibona lento sikulinda uzufe ufela sizo uma niva bishop nizosibona kanjani sishumela into ephila noma engaphili. I-influence yeni ngoba phela i-influence yeni fanele ivele kithi esibancane. Ngiqale nje ngishumayela ungacathi mhlawumbe ngizazovota. Ushumele kakhulu umfundisi ngeke ngisafika lapha. Ngeke ngisafika. Sengiqalile ngempela. Ngiyaqeda futhi. Ngisibingelela ngisabingelela kodwa ngiyaqeda. I-bishop uma nizodlula emhlabeni ningasibekanga izandla nithi asihubheni le mental lena so ihubaphi. So ihubha njani ngoba kwa Elijah no Elisha bani kana bebhekile. Manje yini ngifuna fanele ngihubhe athi ngisho into bhola ngiyaqala ngiyagcina ngisho
imehla nje ngathi ila amen ila interest no angibuzi ngiyatshela ngikupray hayi impakamo le bishop la ila nje uyazi ngibambe kabani manje ikaze bonke. Yes sir. Ayikho ukukholendo ayikathi ukholendo. Ngiyabonga bishop la. Amen. Yes sir. Ngiyayisho into ngiyafuna manje angizile ngamlanqeni inkosi. Kodwa konke sifundayo ngiyadela konke sifunda la. Amen. But ke manje bishop asikwazi ukudedela nife ningasinikile lento. Ngiyazi nathi siyahluka ngokuthi asisubmit ngendlela. Sixakwa amandla wangisakuthakazelisa kwaze embili za right then siba le pride yabona siqala isikoleta phela angithi ngani khona lokhu kwelusa ngani lokhu kwelusa if lo bhuti lo akashumayeli phambi kwethu shumela phambi kwabani amen nitsashumela phambi kwabani abhede kubani ngoba fanele abhede correctwe umethu uyabheda amen niyazothandana sibona kunamaphara komoya baba bethu badlala irole lapho our fathers amen. Number 2 ngiyaxolisa bishop lisho lento ubona ngathi sikhombisa nobaba obaba baphuzile ukusebenza buka lo muntu usebenza manje unganani is young but very anointed and useqala usensimini already kunamadoda aqala esensimini bishop eseno 40 something yes lowo muntu khabazela lo muntu lo unengqondo ye-envelope yabo kuyindlala yebo mhlawumbe angisho kanje njengami yabani njengami ngoba ngiseyintwana ngisashisekelwa angandona ngizomabuzwa nawe ba njengami kodwa kuyafuneka kube khona umehluko kuyafuneka rithahla phansi angikhotshe uzokwenza nini sisaba ngama-invites naye that's why bishop uNkulunkulu yokhuluma ukuthi Bhelekazi nayi chosen generation impunga ngeke ifike ngoba ngikhompyutha nazo ngoba noma ungazama ukuyishova kubona bazalwane but because babuka lento yenzayo who are you we invite abantu and yonke incane ingakho ukuthi siyabadingo baba singasingasinga siqala amen futhi laba bantu bayingozi ngoba abasenalutho into abanayo ina emlomeni bayikhuluma yenzeke amandla awekho kodwa bakhuluma baso bakhuluma into tendela kaNkulunkulu yakhuluma nje amen yakhuluma kuzoba njalo amen yaqalekisa uhamba nesiqalekiso yakubusisa uhamba nesibusisi so yingakho abantu bokuncengwa bashumayela abangangami abantu abadala abantu banjani ngale kalokho uzohamba necase ufuthe naye ngoba uhluleke ukuncenga siyabancenga nathi ukuthi kusambe retire behlale phansi besibuke ukuze belungiselela izizukulwane esizayo ngoba isikhathi izizukulwane esizayo lezi amen ensingozi ngoba manje uma ungcwele uthulule phezulu yonke ini uprofeta nesangoma uprofeta negay umuntu egay uprofeta umunganayo lento kuthiwa discernment of the spirit mntasekhaya mntasekhaya uyoba nenkinga amen uyoba nenkinga kulezi nsuku sisona awukhona ukudiscern uzoba nengxaki uzoba nengxaki manje ke my brother siyabadinga yabona ngisho usuke ukuthi khona yakhe eqalayo ncede usuze uqamisa manje ncede mfana ungahambi futhi engavumile amen ungahambi ngoba lamabandla amaphara aqale njalo aqale ngenxa ukuthi kulekisa submission omunye wancela ukuncenga omunye
Kanti labo baba kufanele sibanze nje. Asina choice. Abantu abadala bazalwane. Bishop, sizoncela. Sincenge. Amen. Sibancenge noma sebeshaya, uthi bashaya ngeke, kodwa sibancenge ngoba umuntu omdala ngokwana ngekho wrong. Especially kuma spiritual, you will never be wrong. Uba wrong kwakho uba right wakho. Awunangizwa mbathane kahle. Hallelujah. A man of God, a father, will never be wrong. So, ubu wrong bakho, ubu right? Kukhona izinto esizitolerate nje ukushitsha ama-altar, njengokuthi uphathe umuntu okay, don't do that. Don't do that. Don't waste your time. Change the church. Nezo lento khona izinto nje ungafanele ukuyicompromise. Zingabi ku-list yakho ezinye. Zingabe ku-list nje. Bishop, kuthi umuntu uzoseshintsha i-altar, musulokhu udlala la. Lokuthi uzosindisa sindiswe, uhamba nani, unisa somewhere. Ungadlali-ke lapho. Phela angithi manje mina Bishop ngibizole ebandleni uku-revive bandla. Then uNkulunkulu wayesethe ngilethe iministry kulabo abafethu ngibanike i-platform uNkulunkulu udiscover abantu abagcotshiwe. Lethu uNkulunkulu engina abazalwane lapho. Yingakho Bishop kufanele beshumayele ikhona. Yingakho lezi inkolo semagroundini uyofika Bishop uzoshumayela uthi usathi kumiwe to ladies and gentlemen, let us introduce the man of God which to when kanti izoqala nami umvangeli. Aphushe ube siyangena njengendoda endala ngoba siyayidinga into yakho. Kodwa uNkulunkulu is raising a new generation. Hallelujah. Yeah, God is raising a new generation. Hallelujah. Kufana abantu besifazane bangalokhu beye kuyibukela phansi. Ningayibukeli phansi Nkosi. uNkulunkulu umbizile futhi umgcobile. Amen. Ayina bluwa ke leshandisi. Utsho. Never. So ngiyabingelela njalo. Ngihamba nomvangeli umkhize labazalwane. One of the dynamic evangelists. Amen. uNkulunkulu omgcobile. Komakhutha ngingangabizwe ngangizoshumayela egroundini. Wafika wenza intercession bazalwane. Ngangiqala ukuthatha umnikelo of God ukuphila abantu. Ngakho ngokuthatha umnikelo. uNkulunkulu waphilisa ngithatha imali nje Bishop Blank. Ngiyithatha imali ngokusa uNkulunkulu. Baphila abantu baphulukiswa. Bangadina lapho basindiswa. My God. Amen. Come on. Basindiswa. Ngizama ukuthini man of God, ngizama ukuthi lesi sikhathi sami sabo Joshua, ngoba Joshua bangalenzi iphutha. Babadinga obani oMoses. Because oMoses bane experience yokukhuluma noNkulunkulu buso. Yeah. Sengathi nje singakushiyela lovangeli ku generation yethu. Ngizobingelela egameni kaJesu. Amen. Ngiyabingelela babukhuzwayo. Ngiyabingelela mfundisi wami. Bafundisi bami ngiyabingelela egameni kaJesu. Hallelujah. Omama intombi insizwe egameni kaJesu. Amen. I'm very inspired ukubona abantu besifazane abagcotshiwe. Amen. No, ngiyangi-inspire ukubona abantu besifazane abagcotshiwe uNkulunkulu. Bayabukela phansi bafethu bagcotshiwe uNkulunkulu embizile. Futhi ngalokho ngifuna ukuyiprova. Yeah, thandazani nenze lento uNkulunkulu akubizele. Period. Yeah, nenze uNkulunkulu lento akubizele yona. But as far as the Bible is simple, tell you guys, just get let's uthala. Thina amadoda afanele sibasi. Ukuthi babuthala okwethu ukudlala relate uthala thekeni. Singabe sikompete into unnecessary bazalwane. uNkulunkulu babizile futhi bagcobile futhi abasebenzisi. Amen. Praise the Lord. Amen. Why bazalwane ngihlezi ngibuza uNkulunkulu? Ukuthi uNkulunkulu angiqhubeke nalonyaleza anginika wona. Engikhuluma nabanye abantu. Amen. Ukuthi ibandla kuke kamfundisa ngathi imithe ngokulele. Okay. Amen. Bazalwane silele senjani? Silele. Ibandla laNkulunkulu lile nje ukubona bayebelele. Siyahona. Izinto zenzeka phambi kwethu sibhekile. Ezinye sesizazamukela zayingcenye yethu. Sesihamba nazo easily. Ngizokhuluma nje bazantu zenqethe ngikhululeka ngenjulu. Bishop, sesihamba nazo. Yabona cha kunezono nje Bishop. Esithi singcono lesi kunalesi. So sesiyasamukela lesi. Hayi bazalwane,
isono sizala ukufa silethe ukufa whether usincane or isikhulu once kwayisono leso bathandekayo ukufa emva kwalokho there is no other way manje ibandla lilele likwi movie bandla litshalo bazalane ebathandekayo akusiphaphama kusivuke asikwazi ukulala sigcotshwe kanje silala sisehlala inyanga inyanga zidlale legama kaJesu sikhona baba oyisilele le generation yethu siyafona thungakhe uzwe inyanga iprofeta ithi umongcwele uthi sikhona amuphi umoya sikhona bathandekayo sibona abafowethu enkosini esishumela nabo bephume ndoda bayokhuluma ngamathonga sikhona silele asingaba blame akosibuke thini silele into saziyo ukuvuka ngubeni sifaka istatus sika mageje ethu kuJesu sijabuleke umzalwane afaka istatus umzalwane silele ulele emsebenzini ukuphakanyiswa abantu abangakholwa ekudleni wenzisa umntwana kaNkulunkulu ulele you are fast asleep ulele uphethe mic ushumayela kudlula iprofeta uyitholi ungaze kufika umthakatha ayibambe aprofete ukuthi ulele you are fast asleep wema ulele umshado wakho uqhezeka phambi kwakho ubhekile ulele kuze kungene intombazana ukhona ulele hayi ukuthi ama-challenges no balele bazali bayilalele nje yabo basalane silele yathi swami silale uze udlule umshado wakho ulele uNkulunkulu alethe umbono ubone lobono lelo ngenxa ukuthi umuntu ulele uyomsiyenza omunye umuntu kanti uNkulunkulu ayikhuluma nawe ngenxa ukuthi ulele mfowethu wilenhlobo ehlehlisa izinto noma inhlobo yebudget inhlobo yebudget ebazali sesingo the stadium sibizingeke usiniko 8,000 thina say-honorisha ingeke asikhokheli ayikhona ukuthi ingeke ziyakhokhela say-honorisha ngoba sifundiswe ngogcobo ukunakekela ugcobo sifundiswe ngogcobo thina bazalwane onje wasifundisa ngogcobo uyanakekela uya-honorisha ugcobo uma ngikubizile ozoshumayela ngiya-honorisha asidayisi nange bathandekayo no asidayiselana yona trading I'm honoring you nange bathandekayo la asina budget no mposto la into ngayazi sina budget imali soyithola kubantu asina nje ngiye ground lapha sokuza ngobona abaposta ngobona emsakazweni sokukhona ama uzobona kodwa ngina budget angino sisona budget ngasuthi nobutha manje Bhele bani angayi budget ne faith yakholwa my brother yakholwa my brother yakholwa I have faith. Hallelujah. So angilele abazonibakele balinde budget ulindeba ulindisumani because uAllah lizokunika imali ukuthi ukhonze uJesu ulele you fast asleep ulele hebazamani akwesiphaphameni silele nje uyazi abanye balele bephethe imali balele kodwa imali sesandleni sabo kodwa bazalwana ukulala kuyingozi ukulala kuyini Ingozi. ya kwingo vele siswami ungalali uthi uyaphaphama usunengane usindisiwe usindisiwe brother usindisiwe ngenxa ukuthi ulele uthi umuphaphama usukulele wathi hawu bengithi ngenzani phaphameleni Yeah. wenze ungene kanjani umfana enhlizweni yakho wakukhohlisa yazini hayi ngoba ungakholwa kahle noma uqedela isimilo ulele ulale waze walala wafuka nengane hayi badla kaNkulunkulu akwesiphaphame ngoba senze njani silele ukulala kuyingozi
Ukulala kwembazalane. Yetwa lithi iBhayibheli osilondoloza yakazwele aka. Uyazi uNkulunkulu wayengalali. Buza uNkulunkulu wayengalali. uNkulunkulu can you imagine uNkulunkulu angaselala nje milithi ngizalala emhlabeni. Ungayibajini ke leyo. Uzathi Nkosi yami ngiyalungiselela. Yebo zalani walinganisa. Wajathi soke lokho ukuthi uyalala uyalungiselela. Ngoba lo Sathane khona balungiselela kanjani? Bathi bavuka nje. Bathi bavuka nje seyishubile vele. Kukhona abantu abajabulayo ukuthi bala ukuba basemakhaya balele. Ngabe siyakhala. Hawu, ngakuzofika ukudla omngaka edliswa amadimo. Umsakane mbabrata umzala sisiya khona. Akadla kahle ebusuku. Webathandekayo. Nangu uNkulunkulu ethi aphamani bazalwane zaziyishumi zalala zonke kodwa mayivuka ezinye zavuka seziziphukuphuku ezinye zavuka senjani zihlakaniphile ngoba ekulaleni kwethu bafethu kukhona abalalayo bavuka ekuseni bakutshela ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ukuthi kukhona abalalayo bavuka ekhaya ukulala kwethu akufani khona kuyingozi ongafuneki khona ufunekayo khona inombane njengamanje ngoba sila engathi ucimela kancane imivuko emisithatha imaki uNkulunkulu sebonisa ukuthi nakho ukulala esifunayo ngoba ukulala unganalo result afetha ningeza phela ngokuNkulunkulu mfuna ikhuluma nje ukulala akusikamele ngento yokuqala eyalalayo emhlabeni kwenzakalana awuyibuki into yokuqala yalala lithi iBhayibheli yayibhizi ibuka ilwane yangathola uNkulunkulu wadabuka lithi iBhayibheli listen ayifuna ukulala nengakwazi ukulala nayo ukuzilala yehliselwa ngani ngobuthongo kunjani obunzima wena ungadingi umthongo umzima wena awudingi umthongo wena unokucimela sowufile kodwa uAdam uthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamplalela lendoda ayilala lendoda ayizeli lendoda lena ithi inyama right ilwane zi-right kuthi nenkinga inesizulu iyagoloza lokulala uNkulunkulu waplana ngizokuze njani ngizothumela ubuthongo kunjani buka-ke lendoda imilane yenze njani imivuka into yokuqala yathi leli le uzakubuza ngokuthi lona unkosikazi ngoba uvela kephi yabona ukulala kuprofitable kephi kufruitful kephi nawulele umuntu asekhaya yakho usitshele something musukulala njengenkomo uhlafuna uhlafuna uyentshisa nawulele uyentshisa baba uyinike inkosi uyentshisa uthandaza uyentshisa ulala njengenkomo uvuke njengenkomo baba nasila khamazana nasilala phula khona into osojwayele umthumelelo bese uthini uNkulunkulu ngihleke ngoba uma sivuka phela fanele sivuke sithi uNkulunkulu uthini asikwazi ukulala sivuke singazi uNkulunkulu uthini no akwazi asikwazi balumane ekaleni lethu ebazalwane umuva namehlo usuku aphiya kwelinyizwa haleluya ngiyabiza abaprofeti nawuvala amehlo siswala mawuvala nje amehlo kahle kahle mawuvala amehlo fanele ukuqhamukele kwelinyizwa. That's how you travel. You disappear to appear. Amen. Umufuna baseGoli manje fanele disappear and appear Goli. Yes sir. Fanele kunjani? That's why mulala. And uvela kwenye uvuke kusenti uphuka ukuthi bungalele bekulele leshandisi lena yini le ingubo zakho
Ngizele ingubo zakho. Yeah. Papa mani. Bazalwane. Fuganini. Abafasa babili. Bana bantwana boyithu. Uma bantwana boyithu bedakiwe. Omunye abazalwane njalo lapho. Omunye umelana wona phezulu kwengane yakhe yafa. Isavuka isidakwa sathi qala ileli ikholwa. Ile Bible was shifting ingane efile. Bayihambisa wathathe njani? Ephila. Kunabantu abanjalo kweBishop bagijima nengane manje efile. Hayi akusizapho. Yeah. Yabona njengoba wayenyangeni wathupha nje isela uphana sona kuphela ke. Phana isela phela. Uhamba nengane efile uthathe yakho uzayinesa. Na ayime njalo ukulala. Niyalala bathandekayo. Bazalwane siyalala. Awesivuka siphaphame. Isikhathi sami bazalwane lethi siphaphame. Ayiphethe ingane akusiyakho. Ngenqamandla azibazalwane okulala ukuthoba. You know bazalwane iBhayibheli malikhuluma ngokulala liyahlukanisa lithi khona abalele. Nelo bazalwane uthi uPaul ngithanda ningazi kanjani? Yeah, fanele lilazi lo hlobo labalele ukuthi laba abaprofeti sebeqedile, sebephumule, sebehambile indlela yabo. Ngabe imazi ungaqedi into zakho, une assignment, awukwazi ukulala. You can't sleep. You can't. That's why thina silala after 2 ngoba fanele standards. Nengizwe bathandekayo. Yeah, fanele standards. Asikwazi ukulala kungakazi, kungakazi usuku olusha. Yeah, no, we can't do that. We cannot do that. Ifakele into system yakho ukuthi wena ulali kungakazi usuku olusha. Hallelujah. Ulala after 12 sokuthandazile futhi. So inkulunkulu lento esebusuku yayihlonipha. Mina ngisuku inkinga ngosulala semini. Yabazalwane, uyabona ngalezi khathi ila uNkulunkulu edownloada khona izinto. Yeah. Yethu abantu abaphumelela, abantu thina sibesidlale koma soko. Lalela abantu abaningi babebhanga baphana manje ebusuku. Ya manje phuma ingoma eyithwele kamanje ebusuku. Estudio kunabantu abarecord music uzonjeo. Okutshela baba uBenjamin Dubu ukuthi akalali. Uyaba emini uba nabo bonke. Kodwa ebusuku bayedwa. Bacompose. Arekhode. Unekwa usuku ngoba ubusuku bunamandla ngoba lithi iBhayibheli ubusuku udonsa ini iyadonswana. Yes. Kadonswana. Yeah. Indonsana. Yeah. Akulala bafethu. Amen. Lithi iBhayibheli wathi uma sebelela yenzani nje hlabani imbulo. Nibeceke phi? Hayi mina ebusuku mntana akulala. uIsrael wahamba ebusuku wabeseke ebusuku. Hey, waqhamba ebusuku. Abasalayo ababelele. Abasalayo ababelele. Yeah, abasalayo. Manje ke apostoli silele. Kuze kungena idoctrine ebandleni kulele. Yabona mfundisi uthi raise amasons. Ubonithola isikhathi esincane. Papa bebana sesifone kabili awunakile. Uthatha isihlwathi njengamena ngoba thothi ngidala. Washo ukuthi ke ziyashayisha imambala. That divide ukhona. Ngoba ukulala kuyingozi. Umulele mfethu uvuka nezambulo. Yeah. Umulele mfethu uvuka nemibono. Umulele mfethu sitshele ngekusasa uthini uNkulunkulu. Amen. Yeah. Bana suna abantu abalala kanjalo. Jesus. So selasala. Sazilinduma. Hallelujah. Yeah. Kunkulunkulu ngithumela bandleni ngekhawazela ubangeni futhi ke apostoli man of God mina angithumile kwizona ungithumela kubazalwane. Ngunomvangeli lovangela baza onethi imvuselele ebandleni. Yeah, ngalethi imvuselele ebandleni. Ngoba uma kulethi imvuselele ebandleni uNkulunkulu wethu raise mina ngibone. That's why inkosi zami ngibona kushumayela. It's good rare ungibona kushumayela. Ngoba uNkulunkulu ufike araise wena bese uNkulunkulu sebenza ngalo.
ngeke ngibone lonto ngilele mngani nami ngeke uyibone umpostoli usanda kumtshela uNkulunkulu uthele kwentabeni le nto ayishilo ugahlazi bethi ungabusalala. That was the message from God. Ukuthi ndoda don't sleep now. You've been sleeping for too long. Isikhathi ukuthi uvuke. Yeah, isikhathi sokuvuka. Bazalwane isikhathi sami manje? No, sisizwa abathandekayo. Bazalwane isikhathi esibi lesi akusona isikhathi se-entertainment. Nyange abathandekayo. Bashumayela akusona isikhathi sani lesi se-entertainment. Asiyeke intshumayelo ezimnandi manje. Asiyeke isigisiness Greek. Asiyeke bazalwane ukuchoma amagama. Abantu bebebefa besogweni. Bengasizakali. Look esichoma ngo inkazimulo ikapoti. But ibi right lo nto kaba hayithina. Abantu bafa phambi kwesogweni babesekhona No. Kade ngicoma mfethu ngibona ama status akho ukuthi night sifuna amandla my brother. Yeah. Sifuna power. Sifuna izwi. Mina God yami namandla. That's why I'm going to tell us about it, because you pray for people. Why don't you tell us about that? You can pray for people. Obviously, we are there to go take a hit. I got men go to Zanta. Man, who are the women of God? Never got time. I wasn't in Papa. We are so going when Munga again. Yeah. Uzo Papa, ma, we stop it wrong. Then to learn at the age of man of God to when Stella Mary reason the pay guy who time Joanna yet. No, I will join. No, you don't do that. Most of the compromise if I'm getting Ayako. Oh, some way to sit zero. Some of you might say, I got John, and I'm going to Joanna, no, yet, you are. When we could do, say, Sunday, you are checker. No, we don't do that. Just quiet, but thank God. Let me not be Bishop. Let them wear the Bishop. Who would never do? I also do wasn't supposed to try that in. Negan Shumai to try to be a pet. Shumai Lang, and then it is an ear. Oh, we are taking it to Bishop. Young Balagan, Young Balagan, Man shall engage childhood. More than and some city who try to be a pet. Uzalani yapuza. Unepuza face uzalani. Batani gayo asasoni skati se mchumane ikokiwe. Yabona mchumane ikokiwe. Bishop, that's why sifuna kufia sivusalele ngoba siyazi bishop ebandleni abantwana ndiyabakhanda ndiyabakha futhi ndiyabafundisa isifundisa siqondile. Yingakho basifuna fanele sifike sicangathe. Yes sir. Ukuthi guys, at the end of the day we have to die and we will die. And we must go to heaven. Si for the generation is over, a full generation of man, camouflage, about two-face. Yaban, who said the sea was in the sea. No, we don't want that, as buffoon, hallelujah. I wasn't tired, huh? Koni vesika kama zela chozo tubula ngani lezi uNkulunkulu umtshelo lothi mesabeni ubantu bazolane uNkulunkulu esatshwa. Amen. Wena ubalekela umfundisi. Ubalekela umfundisi uNkulunkulu awubalekeli. How. Wena ubalekela umfundisi uzokubaleka inkosi impela. Ubalekela umfundisi uthi uzombona leyo. Kodwa abafundisi banazi ngejola abanankinga uma nizohamba esontweni futhi niyadikila nenethi ezincane badikila ke laba ke mfundisi yabona uvela ukhulume nabo adikile umuntu wese ngathi ukhona okwakho ke manje kube ngathi ke leshuma ke manje man of God ke wena ke manje iqhamuke ngawo kanti phela uNkulunkulu okhuluma nawe manje nawo na choice. Yes sir. No uyabathanda bebe khona la bethobile bebe right hayi ukujona futhi akusona nesolo serious yabo ukujona nje bafethu okomuntu othi ngo onjanje understand I don't understand because ishumayela yeah khona izinto khona into engizizwe ngalokho ngiyenza yabo to spend money at all
You don't know where I have. Why am I doing that? I'm so challenged on 22. I know the name. Kona izinto bafethu elithi iBhayibheli singatholakala thina sibalelwa kuzo. Yeah, njengabazalwane. Yeah. Ubona uma umzalwane mfethu uyiphilela ivangeli elikhinji. Ukhululeke. Yeah. Mhla ushadelwa ube right waziwe nje ukuthi hayi uhappy. Yeah. Thank you, Jesus. Ngizamphona nje into yokujula ngifuna. Asola sometimes. Iyacafula. Ukuthi njalo sisibambe ukujula manje vele kubuya ngathi nina. Kanti anisukweni la kusukela abafowethu. Awubavuka. Prophet, sishaya kakhulu kwethu osisi. Yakithi. How will you find that you look at it? Umzulumi of God, only 5 yards. The speed. You know why man of God couldn't manage? Come on, Mutam Sister. Yes, I could manage it. It's impossible. Because Bazalane, before but put I even before that's in the same. Siba Makunda never. That's what it is. The offensive women of Dangit Bazalane, Samamaku, Sakulele, Sakulela. You understand? So, food is a cool man. Oh, food is Utin, Utishuti, we are in Nagay, Kansa, so I was a fish. I see fishing guy. You know, come with your witnesses won't have as a fear of my boy. Get what king and am. Get no good thing, the official to and on the man was a year even. What I'm going to peel it back in fast. The child would we are pet. I'm something to go in. How? I'm something to go in another. Ni is even a Ibandla. Yambana. Nitaye unkulunkulu nize abazalwane balesibindi athe unkulunkulu nje angasasusumusa wakho ngabona mabibi why wakhipha mabibi why wakhipha mabibi unkulunkulu sibozile abazalwane bayimboza bona impilo zabo bethu unkulunkulu niyamfaka unkulunkulu entweni zenu angangeni ngempela nje futhi kuzona Amen. Angafanga naseqaleni. Hawu animfakanga eqaleni khathi nivumelana uma sekunamabibi manje sekufaka uNkulunkulu kule nto yamabibi nithe uNkulunkulu nomusa uNkulunkulu xa unesikhathi sokufihla imijolo yakho uNkulunkulu serious kabi la kunabefundisi sibaluzayo abekomnye imibuzo asithandi asikho happy and lonto le nto sima ngayo la iPulpit sishumayela sitho sibanibane bayihela no we can't do that we're not fools bazalwane oh wait usicheck it ukuthi simi kanjani and yini inkinga yabo ukuthi behambe answer bishop bayiswa imali ukuthi bazalwane basitosha imali uma babuza bishop yini kwenza njani bafethu athi hayi ngangilambile hele how not awusakholwa yini awusazi ngithini ukuthi singabantu beyilingo siyalingwa siyatestwa siyakhiwa bazalwane impilo nasasayidini lemali kodwa nje man of God very powerful never ukuthi uNkulunkulu wakho trust ngemali after a long time esekunikile this revelation wayiphila waqala wanikela akazanikele lo moya ukuthi usekhethe ukuyokhonza amathongo elushumela wona kodwa akazaqala ungazumcheck unama envelope inqwaba ama pledges ahlale wathatha ezobhe akathembeki bona akawahambisi man of God uma kune member yakho ezothi iphuwa kodwa yakufika bona nomnikele ubeke esandleni ithi baba ngicela ungiqaqele imali zami ukahleki bazalwana usanogama nina ngifuna ukuyenza kulabo bantu abaganga ulelo bafundisa ngifuna ukuyenza ufuna kwikani Check inkomo. Angeke uze ku-man of God, man of God ibhizinisi lama la kufana nomuntu umzalwane onebhizinisi ebandleni ofundisa kalasi ucabanga nalonto are you serious umfundisi wakhe akalami ibhizinisi lakho ngoba usaba ukuthi uzobuza amathanda ebhizinisi how consider and ucathi lo business is a prosperation man of God the prosperation of business lelo ngoba awuliqedile ogcobeni bazalwane lento yenziwa iziganga phandle iyiqiniso yenzeka abefundisi aba right ugcobo luhloniphayo liyahlonipha
Ugcobo oluhloniphayo luyakulwela. Amen. Lukulwela ngisho ufundise ekhohlwe igama lakhe sentabeni ethandayo. Kodwa ugcobo lukukhumbula. Athi umeshaya ilimi akukhulume ngelimi ngoba ilimi akayi-understand. Lithi isho njalo eBhayibhelini. Yes. Yeah, lithi iBhayibheli ilimi asi-understand. Uthi umushaya ngelimi entabeni alisho uma ungcwele. Yeah. Alisho ngoba useva very well. Hallelujah. Amen. Nangizwa wathandikazi. Amen. Lempilo khona nje vele kwenyoni yakhe vele ikhona. Vele ikhona. Lempilo khona vele uthandazana. Ungayikholwa hafu. Inkinga uyikholwa hafu lento le. Njalo ngizama ukuthi phaphamani. Yeah, ukuthi phaphamani. Ngizama lokho ukuthi phaphamani. Impilo khona nje my sister vele ikholwe, uthembakale, ukhiphe ishumi, ubheke abantu bazalane uNkulunkulu. Uvele benyoni. Once. And see ukuthi uNkulunkulu uzokwenzelani. Bazalane, musani izinto zeni ningazibiki uNkulunkulu. uNkulunkulu mebeka indoda kaNkulunkulu i-representative yakhe. Yeah. Thina kuba kusitholwa inqabelo nje fellowship. Wayethi fellowship yini? Ukufellowship. Sasiqaleka nqo ukuthi yini le ndoda ungafuni fellowship. Kodwa sithe uma sikhula before idlule emhlabeni yasicheka amanye amapulpiti bafana baba. Awalungele. You are too weak ukuthi noba kuloba pulpiti la ayongigunya ngeniphinde nifuke. Oh, protector thina. Cabanga nje ukuba siripilasi sigijimela ukubamba imic, sifuna ukubhonga njengaye lapha kwi mic. Singabe sizenza yena ngithi. Hallelujah. Cabanga kanti yena uyazi ukuthi hayi bo, amanye amapulpiti they are not good for you. You are not well prepared. You are not well trained. Nani zothandekayo? Amen. Papa man. Amen. Yo. Lalela. Yekukulala. Yeka kunjani? Ulale kakhulu. Ulale kakhulu ontanga bakho sebekudlulile. Ontanga bakho bakudlula endabakhona basindisiwe baphatha into zabo. Basubmita abanye uNkulunkulu bathona bakuhlulu noNkulunkulu ophilayo. Amen. Onke yakulele. Inkinga yakho nawe uyozuzama lento abayizamayo. Ngenxa ukuthi ubona ngathi uNkulunkulu wakho usidoli kanti akekho usidoli ulele papa. Rise up. Isikhathi sokuthi njani bazana? Isikhathi sokuvuka. Isikhathi sokuvuka. Amen. Let me read this verse. Listen here. Yileni bazalwane. 51 verse 1. Amahubo. Sonqedile mfundisi wami. Wow. 51 verse 1. Khuluma kanjalo papa mama. Musu ukuhlala nesono usigone kulokhu usikhulisa. Nalo uthandekayo. Umunento ekulimazile. Hambe kumele perfect. Basekhona abantu. Yazi nje mina ngiyazi ngaye baba ushenge ngihlambuluke. Into yami ize kubantu. Kukhona nje amadoda waziyo ukuthi yazini leni into ngishathi uJesu akanayo indoda nje omzulu ehlelekile. Yes sir. Ngisho uJesu athiwa akanayo uyambona baba ushenge indoda omzulu nje ehlelekile. Yes sir. Ngishathi uJesu akanayo. How much more solo Jesu? Kunabantu owaziyo ukuthi yazini ngingakuyophalasa kubona. Kunokuthi uhlale namabibi uhlale nodoti ngaphansi kwakho. USathane usebenzisa leyo nto to destroy you. USathane akanawo amandla ukuthi usebenzisa amandla kuwe ukunqoba wena. Usebenzisa le enga yakho. Kababa umntwana usebenzisa le enga yakho koma wengane wakushiyayo wagijima nomfana wePaul usebenzisa that anger and wenza sure ukuthi le anger yakho yozongena nayo emshadweni uhlukumeze eningane yabantu ungekho delivered ngoba sihlulwa ilaba abantu basemaromeni abayohlambuluka kufata ayekufata ethi fata ngikhipha ingane athi ufata uNkulunkulu uxolele emva kalokho abe free wena usindisa ukhipha ingane iyokugqilaza leyo nto uyozuthi uhamba ogeza uNkulunkulu sekuxolele mfethu ukuthi ukhipha ingane ngoba wenza isono ukuthi uNkulunkulu sanjani uSathane akubambe ngoba lithi iBhayibheli uSathane umangalelwa amakhono uyokumangalela ngalonto sokuxolisile uNkulunkulu
ungahlambuluki lokho. Uyobona ingane encane usathana abela bese isithombe seyakho ubona sathi awukhosi yami nyanga ngabe singaka. Hamba ohlambuluka, hamba okhuluma. Ukuthi wakhipha ini? Ingane. Uthandaze, uNkulunkulu akuxolele nawe uzixo. Thandaziswe. Phela abantu abathandazela uzuyeka. Uthi wayengabuziseki ngeke baba. Unalento la. Enhlizweni yakhe. Nathi ngikholo zani ikhola kuthiwa namfundele lapho Thembi. One. Kalo one. Ngiyawukele uNkulunkulu. Yeah. Ngokomusa wakho. Yeah. Yesula iziphambeko zakho. Yeah. Ngokobubele bakho obukhulu. Yeah. Ngigezisise ebubini bami. Yeah. Ungihlanze esonweni sami. Ngigezisise ebubini bami. Ungihlanze esonweni sami. Oh, izono zenziwani bazalwane? Kodwa ububi benzani? Buyagezwa ububi. Mungu uyagezwa. Ibambe lento efuna ngiyathi aqedile ngalo. Uphindele lo verse. Iliphinda uphinda ngizobethela. Ngigezisise ebubini bami. Ngigeze ebubini bami. Ya. Ungihlanze esonweni sami. Ngisihlanza ke bazalwane? Izono zenziwani? Izono zenziwani? Awuye ku 51:10. Same 10. Yeah. UNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, ubuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho, ungangemuki umoya wakho ongcwele. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase ngomoya ovumayo. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho, nezoni ziyakuphenduka kuwe. Ngikhulule eqaleni legazi kuNkulunkulu. uNkulunkulu wensindiso yami, khona ulimi lwami luyakuhubela ukulunga kwakho. Okay. Nkosi, vula izindebe zami, ukuze umlomo wami ulande ngodumo lwakho. Right. Ngokuba awuthandi umhlatshelo, noma bengiza kukunika umnikelo wokushiswa, ubungayi ukuthokoza ngawo. Ubani uphethe isingisi? Khuluma isingisi yama elifundile. Ubona umshumayethu isingisi kodwa zikhuluma isiZulu. English. Woza mama? Yeah. 51, yeah? 1, this one. Have mercy on me, O God, because of your unfailing love. Because of your great compassion, blot out the stain of my sin. Verse 2. Wash me clean from my guilt, purify me from my sin. Wash me clean from my guilt. Ibandla libanjwe lapho. You know bazalwane lithi iBhayibheli uNkulunkulu ethembekile. He is faithful uNkulunkulu ukuthi asihlanze zonke izono zethu. Asule wonke bazalwane. Nayi isibambile bathandekayo. Zo2 ezisibambile. Isono uNkulunkulu uyasithethelela. Lisho njalo iBhayibheli uthethela zonke izono zethu. Ebese enze njalo bazalwane. Ehlambulula wonke emani. Amacala ne? Lisho njalo iBhayibheli ngifuna ukukhuluma ngale nto ngikhabazela ngoba abazalwane empostoli kumele kapha. Abazalwane bangadlala usathana kwisidima sikhe. uNkulunkulu izolo eyithethelela. Neza bazalwane. Kodwa ukungcola uyenza njani? Yakugeza. Umsebenzi wegazi kaJesu ukuhlanza nokuhlambulula konke okunjani? Okungcolile. Kodwa izono wenza njani bazalwane? Uyayithethelela. Uma nje usona uthethethela uyakuthethelela. Ulele nomuntu. uNkulunkulu uyakuthethelela ukuthi ulale nentombazane ene-HIV noma nomfana we-HIV. uNkulunkulu wenza njani bazalwane? Uthi baba ngiyaxolisa, uNkulunkulu uyakuxolela. Niyazwa bazalwane? Kodwa akusali ukuthi usukwenzile. Ngase gate.
Akusali ukuthi ujabalane. Loyo guilty ke leyo. Lithi iBhayibheli iyahlanzwa. Responsibility yakho. Yes, it's your responsibility. Iyagezwa. Yeah. Uyayigeza, uyayihlanza. Le iguilty iyahlanzwa. Hash, izono ziyathathelelwa. Noma kuthiwa zimhlophe njengani bazalwane. Noma kuthiwa ibomvu kodwa zohlanzwa. Nabazalwane. Izono zinjalo. Umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi akuthethelele zona. Yes, I forgive you. Kodwa wakho kuyizenjani? Ukuyihlanza, ukuyigeza. Ingakho ukuthi ngigeze ngehisopi, ingiwashe. Niyazizwa bazalwane? Ngoba umsebenzi wakho ukuyigeza, ukuyihlambulula, ukuyiklina. Umsebenzi wakho is to clean yourself. uNkulunkulu wakho ukuthi akuthethelele okwakho ukuzigeza nangizombathandekayo umsebenzi wakho uyigeza okuNkulunkulu ukuthi akuthethelele izono zakho, forgive your sins, kodwa ukuthi uklineke uhlanzeke umsebenzi wakho mabrother. And the only thing, Apostle one, a problem, the only thing a problem, you know why we have to put on one. And most of us are not dirty spirit. Ngoba uSathane umsebenzi wakhe noma amadimoni okungcola ukuthi akungcolise. Achiye siswami ungcolile. Yabo. Angeke semngcolisa kusungcolile. Uma usungcolile ukungcola ku-attracta more of demons, more of evil spirits. Yeah. Nangizombathandekayo. Yes. Kunabantu abenza into abangayithandi abazibenziswa yini. No, noma ukungcola. Ulandelwa izinto because of uma ukungcola. Uma ungcolile nje bazalwane ukhona ezokulandela. uSathane umsebenzi wakhe ukungcolile ukukhipha amadimoni aspecial elithi iBhayibheli ama unclean spirit. Yeah. Yeah. Phela lamadimoni unapafuna ukudlula wonke amadimoni ngoba lithi iBhayibheli wona avula umnyango. Avulela amadimoni abanjani amakhulu. Lithi iBhayibheli man of God njengoba uthi deliverance wawakhipha ayahamba ngempela. Kodwa phinda bubu. Amadimoni okungcola njalo. Nayizozalana. Uma ebuke amadimoni okungcola athi qala akuna Jesu la. Lithi iBhayibheli ayolanda amanye amakhulu kunawo. Because wona awahlali wena akungcolisa hambe. Avula iminyango avulela amadimoni amakhulu. Kunabantu abangcolile. Akuthi yabona kune-trend yokugezana elapha ya empophomeni. Yeah. Into right leyo. Into right. It shows spiritually ukuthi uSathane akayenzi into Bishop. Akayenzi into engayibonanga kwelikamoya. Uma bona bohlambana lapha ngame emazi ibandla liyadinga ukugezwa. Uyadinga ukuyihlanza. Kodwa phela iBhayibheli sina lisinike into esimple. Izwi kaNkulunkulu lisegezo. Yes sir. Yeah. Uhlambuluka kuyisegezo. Asidingi kuye empophomeni. Neza bathandekayo. Asidingi ukuyohlanzwa lapha empophomeni ukukhulunywa izinto esingazazi. Niyolanda ama-marine spirits. Lithi iBhayibheli izwi kaNkulunkulu nje liseke. Lithi uJesu nina senihlanzekile ngamazwi engwakhuluma kini. Yes sir. Neza bathandekayo. Abanye bethu lababanjwa ngokungcola bangcolile. Yonke into abayithinta ngesandla ngivele ingcolile. Noma ungafunda uqede ube nediploma yakho because you are dirty. It won't work for you. Ay. Nabazalwane noma yini oyenzayo ukungcola ukuhambela phambili. Amadimoni ingakho uJesu nakathuma lamadoda awathumayo. Ayo lithi iBhayibheli wawanika amandla phezu kwawonke moya bani bokungcola. Yeah. Ngoba uyazi uJesu uthi inkinga kusona amadimoni kodwa inkinga ukungcola. Ngoba wathi wangcola mntasekhaya, wathi waledede. Usathane seqedile ngawo. Usunephunga lokulandela njalo. Yabona, unephunga and futhi uma ungalitholanga ongalazi, mntasekhaya uyokhona usindisa uthayinde ungazi kwenzakalani, udanse nathi sonke. Kanti uSathane ubambe udinga nje ideliverance ukuxoshela umoya wani ungcola. Yeah. Papa man. Bazalwane, uSathane into ayifunayo nje ufuna ukwenza njani? Ukungcolisa umzalwane. Kulo baba enkonzweni obaba abasirious kabi. Umpostoli abasirious kabi. Kodwa bangcolela ukufa. Kodwa basi uyambona baba umuzi lo.
usirious nonkosikazi wakho uneyingane kodwa uthola neyingane endingane neyingane zakhe. Uxolile. Uxolile. Uyathanda uyiyeka le nto akakwazi. Uma ebona abangane ey'ngane zakhe yena ubona intombi. Kwangcono baba. Uyathanda bazalwane. Akakwazanga uku-identify ukuthi yini problem. Ayachaza baba njalo. Uma kungcola siswami na ufika kuwe. Ukwenza ungathandeki ungazi ukuthi waye ungathandeki. Kanti lelo. Yeah, kanti lo moya kungcola. Yingakho bazalwane kunezono othi umuzenzile qinisekisa ukuthi uyohlambula ukuhlambuluka ukuyigeza. Yes sir. Abazalwane niyangizwa lenkhulumisweni. Kunezono ozenzayo ofuna ukuyihlambuluke. The more uyihlambuluka uNkulunkulu uyahlambulula. Amen. Ube Engcoleni clean. konke. Awu bishop uqedile. Yeah, ngoleni konke. Engcoleni konke. Oh, Konke. Bazalwane kuyahlanjulukwa. Musala ukuze kumfundisi nikhulume enye into kanti uyazi wena ukuthi kunenye into. musikuyohleba. Awu ufika isono sakho. Musikuyohleba. Indibabelo ufisa isono sakho? Akakuphumelela. Bathandekayo mina ngizovuselela ibandla ukuthi guys, we are still young, we are handsome, we are beautiful. Come on guys, akuhlambulukeni. Athi le. Siphume kulezi zinto lezi ezisibambezelayo. Yabona, siphume kulezi zinto ezingazi siphambili. Mfethu, kungapromote abantu ukhona. Thandaza. Njani ukhona? You know ukuthi uma ungcola usathane into ayifuna kuJesu kuyenza wakungcwisa kuphela. Hayi wayazi kahle ukuthi Jesu ngasithi isono. Kodwa ngoba wayazi ukuthi iwundla lizohlatshwa lifanele lingabi nasinto. Yenza bazalwane. Yes. Lingabi nakungcola, lingabi nakubhemelisha ngempasho njalo esingisi. Yeah. Wayazi kahle ukuthi uma ngimngcolisile uJesu noma ngayasiphambanwe ngeke basebenzele nto yakhe. Yeah. That's why uJesu wayenza sure esesiphambaneni ukuthi uma ekhuluma baba baxolele ngoba bakwazi abantu yonke into ayikhulumayo uJesu wayenza sure ukuthi ayina kungcola mama ebheka indodana yonke into uJesu ayikhuluma esiphambaneni wayenza sure ukuthi ukungcola kutholakala kuye uvela njengewundlu elinjani bazalwane eliready ukuba lihlabele izwe lonke. Yes sir. Yingakho nakayizwa ukuzokhetha iwundlu kathiwa khethani elinganasici elingaqulile. Nangizwa bathandekayo elingangcolile. Yes sir. Ngoba konke esho umfundisi uthi umuntu owaye paralyzed wayengangena ethempelini ngoba usungcolile. Lithi iBhayibheli uthi Jesu uthi asixoshe umoya. Yes. Sikhipha amadimoni sikhulekela abanjani abafile bevuke ne ebethe bese sihlanza abanani ukhona abantu umhlaba banoxhoko bane spiritual xhoko banoxhoko la komoya impilo yaba yindawo prophet impilo yaba yindawo mfethu bathi ugezwa bathi uhlanzwa you can tell ukuthi banoxhoko kunabantu now we are spawn ukuthi azini kine problem uxhoko kunendoda eyisikora yayinoxhoko naye umprofeti wayetshela wathi hey angifuni ukumbona lo ngoba abantu abangcolile sometimes prophet akufanele ngoba ukungcola kuyathelelana ukungcola kuzilabazana why babe secibila seBethesda ngoba babengalindile ukuthi babelinde ukugeza abantu baphume bese right sebephilile ngoba once wangena kula amanzi waphuma usuphilile kodwa uJesu wafika wayishintsha yonke lonke. Nangizwa bathandekayo kuyathelelana ukungcola kuyabypassa. That's why kwathiwa uma unoxhoko uphumelana nekama ningasondeli kubantu. Yes. Ngoba ungcolile. Yeah. Angithi nina bazalwane ningezathi niyenzile. Angithi nina manje kushoniwe niyageza. Yakugezelana izandla. Futhi nigeza ngembuzi ke nina nangothula nabamhlophe ngiyanazi. Yazi ukugezelana nikeze isidumbu singcolile isidumbu singcolile. Siwenza lo ke yaba into inkolo yamasifana le. Ugeza izandla. Ungcolile. Yabageza zalana. Zininte izenza singazazenzelana. Kodwa the original yakhona ukuthi fanele sihlanze. That's why amasonto amengene ethempelini ashaya inyawo bazwana ashaya ubuso. Ngoba ayithetha segezile. Kanti sagezi njalo.
Sesigeza kanti bazalwane ngesagezo sethu. Ngithi iBhayibheli lizikaNkulunkulu lisibuko sibuka kulona lisigezo. Nginaka bazalwane. Yeah, asiphambe sibe yazi ngiqedile phela.